Sivulele 2 Kings chapter 1 verse 3 egameni lika Jesu no verse 16 sithandaze ebusuku egameni lika Jesu. 1 Kings chapter 1 verse 3, then you jump to verse 16 sithandaze ebusuku. Verse 3. Yes. Kepha ingelosi kaJehova yathi ku-Eliya waseThishibi, suka ukhuphuke ukuhlangabeza izithunywa zenkosi yaseSamariya. Thank you, Jesus. Uthi kuzo, kungokuba kungekho uNkulunkulu kwaIsrayeli ukuba nibuze kuBhali Zebhubhi uNkulunkulu wase-Ekroni na. Verse 16. Wayesethi kuyo, usho kanje uJehova uthi, lokhu uthume izithunywa ukubuza kuBhali Zebhubhi uNkulunkulu wase-Ekroni kungokuba kungekho uNkulunkulu kwaIsrayeli ukuba kubuzwe ngezwi lakhe na. Ngalokho awuyukwehlika embhedeni okhuphukele kuwo, kepha uyakufa nokufa. Thandaza mntana. Siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele, siyabonga uNkulunkulu wethu namandla wonke. Izwi lakho maselehlile alibuyele emuva lingawenzanga umsebenzi. Khuluma nathi Nkosi ebusuku sikulalele egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Amen. Bazalwane ngicela libheke mina sikhulume sithandaze siye emakhaya. Amen. La lethi iBhayibheli uNkulunkulu wathumela ingelosi yakhe wathi ayiphuthumie kuEliya. Amen. Yathi mengabe ifika kuEliya imtshela ukuthi akaphuthume anyuse ukhalo uzohlangana nezithunywa zika Ahaziya. Ayibuza umbuzo ukuthi njengoba niya kuNkulunkulu wase-Ekroni, yingoba kungekho uNkulunkulu yini kwaIsrayeli ukuba kubuzwe kuyena. Amen. Mawufunda uverse 16 uthi ngenxa yokuthi ke nenze njalo umbhede okhuphukele kuwo ngeke usehla kuwo uyokufa nokufa. Amen. Now ngifuna bazalwane sibambe izinto ezimbadlwana nje bese siyathandaza. Ibandla mengabe ufunda izwi lenkosi we-Old Testament livela njengesizwe, isizwe esibizwa ngokuthiwa uIsrael. Come class ubani? uIsrael. Lesizwe esibizwa ngokuthiwa uIsrael besinoNkulunkulu waso. Amen. uNkulunkulu waba uNkulunkulu walesi sizwe sika-Israel. Nizokhumbula ukuthi lesizwe sika-Israel uNkulunkulu waba uNkulunkulu waso sise under the oppression of inkosi uFaro. Amen. Wadala ama-means uNkulunkulu ukuthi lesizwe singakhishwa kanjani eGibhithe, because kwakuyisizwe esizweni kwafanele sikhishwe eGibhithe, kwasikhipha ngesandla sika Moses. Angibonge igama lika Jesu. Nizokhumbula bazalwane ukuthi lesi sizwe uNkulunkulu besigade ngama-office amathathu. Amen. Besigade ngama-office amathathu. I-office lokuqala abegade ngaso lesi sizwe bekuyi-office lobukhosi. Amen. Bakhona kodwa abantu namhlanje bekuyi-office lobukhosi. I-office lesibili abeligade ngaso lesizwe uNkulunkulu bekuyi-office lobupriest. Bese kuthi office lesithathu ebeligade ngaso lesizwe bekuyi-office lobuprofeti. Amen. So njalo uNkulunkulu
when he wanted to communicate nalesi sizwe ebemuva in a dimension of kings seluseke isizwe. Glory to Jesus. Uma ngabe efuna ukuletha message emuva in a dimension of a prophetic, moving a prophetic anointing. Glory to Jesus. Njalo uma ngabe kukhona ngisho isixwayiso afuna ukusehlisa avusa umprofeti emvusela lesi sizwe. Glory to Jesus. Uma ngabe efuna ukuba kulethwe order kulesi sizwe ebemuva ngeofisi lobupriest. Yingakho-ke lama ofisi amathathu bekufanele athi compliment one another, angagxekani, ngoba bekuyiwona ama-ofisi ebeyithemba likaNkulunkulu esizweni sakhe uIsrayeli. Nikhona bazalwane, ngakuthi kulama ofisi amathathu alikho iofisi ebelikwazi uku-operator lizimele lodwa lingalidingi noma lingawadinga amanye ama-ofisi, because the king was a king ngenxa ye-priestly anointing, and the priest was the priest ngenxa ye-kingly anointing, and both the king and the priest yayibabengafunctioni kahle if there is no prophet. Nikhona bazalwane. So these were the offices uNkulunkulu ebewasebenzisa kakhulu. I'm not into prophetic office and priestly office tonight. I want us to look at the kingly office that God was using in order to travel or to guard or to direct or to speak with Israel. Nikhona bazalwane. Wayesebenzisa leli office lamakhosi kakhulu, leli lamakhosi. Nikhona bazalwane, ngoba ilona nikhona kodwa bafowethu elalenza ukuba isizwe sibe in order, and abantu bazazi ukuthi bayisizwe sikaNkulunkulu, bese kuba khona ama kingdom principles okufanele instilwe in the nation of God. Now uNkulunkulu esebenzisa ke i-kingly anointing. Yingakho njalo uma ngabe kukhona ama-principles okufanele abanjwe isizwe, uNkulunkulu ebevusa inkosi ukuze ngenkosi kube khona ama-principles azobekwa esizweni ukuze isizwe sikaSomandla sizohamba singaduki endleleni. Nikhona bazalwane. Uma ngabe sifunda izwi lenkosi, maningi amakhosi uNkulunkulu awasebenzisile. Phakathi kwamakhosi uNkulunkulu awasebenzisile, iBhayibheli lisivezela kahle ukuthi akhona namakhosi aye evil, okwakungamakhosi uNkulunkulu owanengwa ngawo, ngoba kunokuba ibandla lisizakale ngawo kodwa ibandla laduka kuwo. Uma ngabe singathinta amakhosi nje ambalwa, nizokhumbula ukuthi kuke kwaba khona inkosi igama layo uSawula. Lenkosi lena lithi iBhayibheli bazalwane, yafa lenkosi asukelene noNkulunkulu eyalile ngenxa yokuthi yafa ukweduka
ebandleni likaSomandla yayafa ingasabakhomba abantu kuNkulunkulu kodwa isibakhombeza ngomeni yamcasula uNkulunkulu leyo nto ukuthi hayi man uSawula ukhomba ibandla ezangomeni kanti lesizwe asidingi zangoma sinoNkulunkulu waso omozelo ngalali sinoNkulunkulu waso ohlelemba magebhugebhu sinoNkulunkulu waso ohelela isizwe sakho dwendweni lokunqoba lethe iBhayibheli uNkulunkulu wamala uSawula wamala wathi no Lord is an evil king. Let the Bible bazalwane uNkulunkulu kwake kwasukuma uNkulunkulu ngendoda wabuza umbuzo wathi uSawula niyomkhalela kuze benini ngoba useyinkosi engiyalile engasayifune ngenxa yokuthi isebenzisa authority ukuze izomisdirecta isizwe sikaNkulunkulu. Now let the Bible uNkulunkulu wavusa inkosi khona. Let the Bible kwathuma mcinga wathi khona umfana endlini kaJese kwathiwa uphi lo mfana kwathiwa igama lakhe uDavide walandwa inkomeni kwathiwa hayi umphondo njengamanje luyabila i-anointing manje yabila fanele agcotshwe lo mfana uyena inkosi ezolekelela isizwe sikaSomandla kwathiwa lokho mfana kuseyingane kwasho ukuthi lento kaNkulunkulu it has no age but it deals with the availability of the heart. Kwathiwa no isandla sikaJehova sesikhombe yena as the king. I'm about to close. As the king over Israel. Uma ngakubheka uSawula bese ubheka uDavide khona izinto ezimbili noma babengamakhosi akwaIsrayeli kodwa bebengafanani. uSawula yena olwakhe ugobo lwaluyiflask uDavide olwakhe ugobo lwalusophondweni. Flask is the product of man. Uma ngabe iflask uyidedela iyaphihika futhi ayirepereke. Ngamanye amagama uSawula uledusa nje ibandla vele kwa anointing yakhe incorrupt ngoba i-anointing eyayiyi-product of man. But uma ngabe segcotshwe uDavide athathwa amafutha afakwa ophondweni. Uphondo is a divine product. Noma ngabe uphondo ungaluwisa alufi kodwa liyabhamba. Makashataya inkinga esibhekene nayo njengoba ubone ngathi uIsrayeli uyaduka yingenxa yabantu bogobo lweflask. Sishodelwa abantu bogobo lwophondo. Nikhona bazalwane. Now. But God uNkulunkulu bazalwane kunemvuselela idedelayo egameni likaJesu. Ngibona uNkulunkulu evusa generation kaJoel ethi ngeinsuku zokugcina ngiyothulula umoya wami phezu kwayo yonke inyama. Athi abasha bayobona imibono. Ngibona uNkulunkulu elethi ivuselele namandla ezolungisa i-era ebekhona kuIsrayeli because lihambile ibandla kwasho ukuthi lihamba sekunoSawula phakathi. Sabona kuvela amafutha, sabona kuvela amanzi, sabona sekunezinto obekungafanele ngabe ziyavela. Ibandla ladivetwa lasuswa kwiposition yokwethemba uNkulunkulu. Athi uDavide noma impimisile ngakini athi kodwa ngeke nimyeke ukwethemba
insuku abantu bayekiwe ukunikwa igama likaJesu, banikezwa ama-product. Isizwe sikaSomandla sababhelela ama-product, salahla umthandazo, salahla ukuzila ukudla, salahla ukunikela, sababhelela emagameni amadoda. Kanti sinegama elingaphezu kwamagama esinikezwe lona, igama likaJesu. Asibhalwe eBhayibhelini bake badophitha igolide nesiliva asinalo, kodwa into esinayo igama likaJesu esikunikeza wona. Sibu-era lapho ibandla lisuswe egameni likaJesu labekwe emagameni amadoda, kodwa-ke this is the time la silishwithi ibandla, silishwithe emadodeni, silibuyisela kuJesu. Nikhona bazalwane, nikhona bazalwane. Now la esifunda khona uthi ubhalwe eBhayibhelini, there was a king in Samaria eyayibizwa ngokuthiwa u-Ahaziya. Now this king, the Bible says, kwenzeka ehleze palace, kuthiwa lenkosi yawa. Uma ngabe iwa kuthiwa yalimala, ngesikhathi ilimala, afiliti, ngesikhathi ilimala kuthiwa yathathwa yayobekwe egumbini elaziwa ngokuthi yigumbi lombhede wokufa. Leti iBhayibheli yathi le nkosi mengabe ibekwe laphaya, kuthiwa yabiza izikhonzi zayo, yabiza nama-servants ayo, yathi ake nihambe niye e-Ekroni, kunesithixo lapho esaziwayo okuthiwa uBhalizebhubhi. Nifike ningibuzele kuyena uBhalizebhubhi ukuthi lokhu kugula engikugulayo ngisazophila yini? Shanalabozaya lithi iBhayibheli baphuma behlonipha izwi lenkosi, ngoba izwi lenkosi lifayinale, liyahlonishwa. Fanele wonke umuntu alenze izwi lenkosi. Now ngesikhathi bephuma beya e-Ekroni, remember leli Ekroni abathunyelwa kulo uNkulunkulu kwaIsrayeli usanda kwenza i-demonstration laphaya kwizithixo zakhona oBhalizebhubhi. Lithi iBhayibheli kwafanelwa umphongolo noDagoni, kuthi umphongolo wambulala uDagoni waba ama-pieces, kodwa lenkosi senesibindi sokuthi akuyiwe e-Ekroni la okuney'thixo khona ezifayo. Ukhohliwe ukuthi lesizwe asiphethe sinoNkulunkulu ophilayo owaziwa njengoNkulunkulu kaIsrayeli. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu ebona iy'thunywa zihamba, kuthiwa uNkulunkulu wadedela ingelosi yakhe. Lithi iBhayibheli wathi gijima ngelosi kunomprofethi wami engimethembile, ngoba uma i-ofisi lobukhosi limphoqa ngithembela uprofethi. Yamandanabosaya ngithembela uprofethi. Wathi gijima profethi uyohlangana ney'thunywa ika-Ahaziya, ubuze umbuzo owodwa ukuthi njengoba niya e-Ekroni yingoba engekho yini uNkulunkulu kaIsrayeli okungabuzwa kuye? Lithi iBhayibheli wasukuma umfana waseThishime, kuthiwa wanyusa ukhalo, kuthiwa ngesikhathi ehamba yayikhona into kuye ethi njengoba ngiyobuza iy'thunywa zika-Ahaziya funa ngibulale, kodwa ngenxa yokuthi ngithunywe uNkulunkulu angisathembayo bafowethu, angisathembayo into, ngithemba uNkulunkulu kaIsrayeli.
isandla somuntu ngibona amafu ayahlangana imvula izonetha ubani uEliya yilowa nisimvula yilowa phinde wamisimvula ubani uEliya yilo uNkulunkulu elithi iBhayibheli wake wabhekana nabaprofethi bababhale uthiwa wathandaza umthandazo wathi uNkulunkulu kwaIsrayeli ake uziveze ukuze nabantu bakubone ukuthi ukhona lithi iBhayibheli wavela uNkulunkulu wavela kudala kokubiza ubhale ngaqhamuke base bayidabula umzimba bathatha igazi bembiza ubhale engaqhamuke engathi nathi namhlanje ungahambi nobhali uyamenyezwa kaqhamuke kukhona uNkulunkulu othi uNkulunkulu kaIsrayeli othi ngibize Jeremiya mina ngizophendula kukhona uNkulunkulu othi uNkulunkulu kaIsrayeli othi ngifuneni isenokutholakala kukhona uNkulunkulu othi uNkulunkulu kaIsrayeli owaphuma noIsrayeli eGibhithe uFaro wathumela inceku yamasosha-ke ukuba babulalele hlane uNkulunkulu wahamba noIsrayeli wangena endleleni bafike Mara uNkulunkulu kaIsrayeli washintsha amanzi ababayo abamtoti uNkulunkulu kaIsrayeli wavina iy'ncathulo zabo zamaguga uNkulunkulu kaIsrayeli wahamba nabo ehlane atohlabelelayo ehlane uyisihlangu sami upheme wokuphephela ubani uNkulunkulu kaIsrayeli yilona owathi Moses bebhekene nolwandle olubomvu wathi phakamisa iduku wayiphakamisa ulwandle lwavuleka phakathi uNkulunkulu kaIsrayeli uvula ulwandle luvalile uNkulunkulu kaIsrayeli lithi iBhayibheli wadala umgwaqo elwandle kuthiwa wangena uIsrayeli wahamba elwandle ungathi uhamba emgwaqeni kuthiwa namasosha kaFaro angena uye noNkulunkulu kaIsrayeli owathi nibabonayo ngeke niphinde nibabone yena noNkulunkulu kaIsrayeli owathwala uIsrayeli wamwelisa ngaphesheya wathese ngaphesheya wazonani amasodo ey'mola zikaFaro uye noNkulunkulu elithi iBhayibheli wathi bakuse ngaphesheya uIsrayeli wakhomanda ulwandle ukuba luvaleke lwavaleka bafa bonke befela phakathi uMiriam ngaphesheya wahlabelela ingoma
ubusa uIsrayeli ubusuku nemini uyena othi bayoza endlele yodwa kodwa bahlakaze endlele esusebene uyena otasikho isikhathi esiyobekelwa wena siphumelele athi nozimo alukuvukelayo athi liyothotshiswa uyena akhuluma naye uDavide athi ngisungezile ngasemuva nangaphambili ubekile isandla sakhe phezu kwami uyena athi uDavide uJehova umalusi wami angiweswele atuyangiyisa semanzini akuphumula atuarabakasha uyangiholela emadlelweni alihlaza uyena uNkulunkulu kaIsrayeli obulala izitha zethu azithethe ngasese siqhamuke thina sesingabanqobile ophakela amafu njengengqola ohlala isibhakabhaka njengonanzi omehlo wakhe ashawuza amalangane omlilo okhumbo yakhe igcwalisile ithempeli uJehova shamaze uJehova siteke uJehova rafa uJehova amazing afohliso kwalazi amanike uNkulunkulu uNkulunkulu kaIsrayeli letiphepheni elamayana ukhashata letiphepheni wathi mina bebuza lo mbuzo ebiya wathi njengoba niyekho ilobe nekho uNkulunkulu kaIsrayeli naye koNkulunkulu bezizwe kanti isizwe lesesinoNkulunkulu waso naye zangomeni akekho yini naye mandini nasemandaweni ingoba nekho yini nifuna nesangomeni muzoseyibonweni ingoba nekho yini nami nisizwa uEliya wanamhlanje sifuna nitsotokha lolwakho ingoba nekho yini uNkulunkulu sifuna niwashe emzini wakho ingoba ngekho yini uNkulunkulu uthi uIsaya nichithelani imali kokungasiziyo kanti ukhona uNkulunkulu kaIsrayeli ovula kuvaliwe ukhona uNkulunkulu ithi Bhayibheli lozalwane uthiwa ngesikhathi ubuza lo mbuzo ithi Bhayibheli sajika ithunywa kuthiwa zabuyela emuva kuthiwa zathi mayifika zathi Nkosi sihlangane nomuntu osibuza umbuzo esehlulekile uqhubeke sesibuze lo mbuzo hey my God hey sihlulekile uqhubeka athi wayasiya ubuza umbuzo thini bathi ubuza ukuthi akekho yini uNkulunkulu kaIsrayeli ukuba kubuzwe kuyena njengoba niyobuza kuBhalzebubhu isithixo saseEkron uNkulunkulu ngiyathandaza buyisana abantu eThixweni izinto zakho zonakele inga yakho ukholwa izithixo uye kuNkulunkulu odalile kholelani into edaliweyo uye kodalile awubafowethu uke wafika
uPaul eAthens wabafika bebanjwe izithixo ukhathala mase kuthiwa bafika khona ama-altare ey'thixo kuthiwa bafowethu phakathi kwama-altare kuthiwa babune-altare elalibhala ukuthi uNkulunkulu ongaziwa awu bathulile namhlanje uNkulunkulu ongaziwa kuthiwa basuka uPaul wathi niyelani kuyithixo kanti kukhona uNkulunkulu phakathi kwesizwe kwe-altare elibhala ukuthi uNkulunkulu ongaziwa wathi uPaul what in him we move, what in him we live, in him we fight our peace. What is your man Shumayela? And Shumayela nezithixo kodwa ngishumayela yena yena wadala izulu nomhlaba wasekela umhlaba ngezwi lakhe umhlaba njengobona umile usekelwe ngezwi yingakho sishumayela izwi ukuze kuzolunga umhlaba ngoba umhlaba esikuwo awudingi yona ikhondoma udingi izwi awudingi bonontakoloshe udingi izwi awudingi zona iy'nyawo udingi izwi yekona kulapho kholwa yizwi. Kulungile thulani bafowethu vele mina natshelwe ngito mina ngimi kulo uNkulunkulu inkunzi kayikhonyela uyayikhonyela ngimi kulo uNkulunkulu awahamba noPheko awahamba noGidi awahamba noKhilisa banishumayela ubheka abasinika amanzi basinika yena abasinika amafutha basinika yena lalelani bazalwane asibuyele kuye sibuyele kuye usibuyele kuye majola mfowethu uyizolo uyela mhlanje kodwa baphakathi uNkulunkulu uyela phakathi akaguquki ithemba lasendulo eselafela obala ugiguye ugiguye u-alfa no-omega ukhona uNkulunkulu ukhona uphumile usizakalaka ukhathile usizakalaka udabile usizakalaka izothi namhlanje try my God ake uzame uNkulunkulu kwaIsrayeli ake umemeze ukuthi ukhona uNkulunkulu kwaIsrayeli yabona nje ngiyanyakaza emkhathini manje lesifoko siyanyakaza namadimona yasha ake uthi ukhona ngehlela kuNkulunkulu yena abakuzodayo ngehlela kuNkulunkulu yena abahlebayo ngehlela kuNkulunkulu ukhona uNkulunkulu. Khona uNkulunkulu bafowethu uthi David emekhuluma uthi it's only the fool that says that there is no God. Siphupha kuphela sithi uNkulunkulu akekho awunithulile bazalwane awungakhuluma kancane uyabona nje sisi
Ubungeke nezandla uyifake emaphaketheni kuba uNkulunkulu akekho. Namhlanje kuseni ubungeke uvuke. uNkulunkulu akwazi ukuthatha umphefumulo. Kuthi early in the morning hours aphinda ubuyise. Yabona ngizojikela uNkulunkulu empilweni yakho namhlanje. Ngegama likaJesu. Bakujikele nemithi mina ngizojikela uNkulunkulu. Bakujikele nekhitho mina ngizojikela uNkulunkulu. Bakujikele bakujikele nemiphulelo mina ngizojikela uNkulunkulu. Ake umemeze ukuthi ukhona. uNkulunkulu kaIsrayeli. Thank you, Jesus. Sofusa abantu namhlanje aba-radical abathi ayukhona uNkulunkulu. Ukhuluma isimo ibheda uthi ukhona uNkulunkulu. Ukhuluma ingane zihlamuka uthi ukhona uNkulunkulu. Wake wamkhopha uJobe ebonakele wathi asimukelise okuhle kodwa wathi nokubi kuyavela nakuye wathi alidunise igama lakhe. Ukhona uNkulunkulu kaIsrayeli wakhopha uJobe wathi ngiyamazi umhlengi wami ukhona. Wathi uyayazi indlela yami esengivivinyile ngizophuma nginjengegolide. Wathi ngiyazi wena uNkulunkulu ungakwenza konke. Wathi necebo lakhe alinakufishwa. uNkulunkulu akwazi ukubamba insizwa iyeke insana. uNkulunkulu akwazi ukubamba intombazane ishiya amadoda. uNkulunkulu akwazi ukubamba umama ahlale emzini wakhe ahambe efuza indaba zomakhelwane. Ihlala intombazane emzini wayishonelwe indoda. Belindele ukuthi uzohamba uyohupha amadoda emgwaqeni. Avele uNkulunkulu abe uNkulunkulu wabafelokazi. Ihlala inkosikazi ubabe ngasekho. Ibe ubaba ibe umfazi emzini wakhe. Babuza abantu bathi umuzi wakho umphethe ngani. Athi anginamutha anginamandla. Ngikhuza njalo ngedolo ngimemeza usomana. Ukhona uNkulunkulu kaIsrayeli. Wake wabona uHana esethempelini. Lithi iBhayibheli eminizeni izindebe zomlomo kungaphumi nevoice. Kwasho ukuthi uyathokulula umoya. uNkulunkulu kaIsrayeli. Hallelujah. Thank you, Jesus. Alamaya Zilahas. Thank you, Jesus. Hallelujah. Alabahasa. Oh, Jesus. Elamayaka. Hallelujah. Yafuna ukubona noNkulunkulu ba. Yeba. Yafuna ukubona noNkulunkulu. Cela somana. In the name of Jesus. Come and stand here. Hallelujah. Uma vile funa ukubona noNkulunkulu. Come and stand here. Yafuna ukubona noNkulunkulu emzini wakho mama. Kichimo mama. Shalom baba. Baba, do you want to see this God? Can I please pray with you? Khona uNkulunkulu kaIsrayeli. Namhlanje notokolosho gidagida emzini wakho uyafa namhlanje ngegama likaJesu. Ingayibambi impumelelo yakho ziyafa namhlanje. Sibithela mama. I want to pray with you, sir. Ngiyathandaza uNkulunkulu wami ngicela kavele enkingeni yenu namhlanje. Avele uNkulunkulu uma engavelanga
ningaphinde nikhona ukuthi ngiyindoda kaNkulunkulu. Uzomhlebela iproblem yakho, mthandaze ngayo. I want to do a demonstration. Jesus. Hey, uthi Eliya methandaza, uthi ake uziveze uNkulunkulu ukuze labantu bazi ukuthi ukhona uNkulunkulu. Bafowethu, mhlawumbe ake nenze kanje. Uma nje uthi ngiyafuna ukumbona uNkulunkulu kule nkinga, gijimuse lapha ngizothandaza nawe. Mashata ikhathala maza, ngifuna uNkulunkulu kaIsrayeli, ngifuna ukumbona engamahasukatana. Gijimuse.